Yebo, kuyiqiniso. Esikhathini esiningi labantu esibathandayo bona abasithandi. Iqiniso lokuthi bebe bangasithandi benjalo ngokungazi kwabo laba ababathandayo nabo ababathandi. Kodwa le nkulumo ingalungiseka uma abantu bangaba neqiniso othandweni. Uma umuntu ungamthandi, umazise zisasuka ukuthi awumthandi, ube neqiniso. Ungalindeli ukuthola inzuzo lapho ungathandi khona. Lokho kuzogwema izinto ey'ningi nanokuthi abantu balimazane ngento engekho. Day 38, uthando neqiniso, 1 minute every day.